Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda ukubingelela undlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Zindlalifa zezulu ukuthi aphinda siphusukulwa namhlanje lokuba simsebenzele, ukuba siyenze intando yakhe. Maye kuloyo oluzodlula usuku ungakwenzanga okuyintando kaNkulunkulu akulethela khona emhlabeni. Ngoba silapha emhlabeni nje silethelwa izinto kufanele sizenze. Ithi inkosi uJesu mangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungena kusebenza umuntu. Ake siphoze nje sibuze, wenzeni namhlanje? Yini oyenzela uNkulunkulu namhlanje? Yini umthokozise ngayo uNkulunkulu namhlanje? Ngiyabuza, ungangiphenduli. Ziphendule wena, uthembeke kuNkulunkulu ngoba uyakubona. Umenzeleni uNkulunkulu namhlanje? Ulindele ungena ezulwini? Ngiyabuza nje. Ulindele ngempela ukuthi uzongena ungamenzeli lutho uNkulunkulu? Uthi unamahloni ngami. Lapha kuLuka chapter 9, nami ngoba namahloni ngaye phambi kwey'ngilosi zikaBaba. Uthi nonamahloni ngamazwi akhe. Yazi kwathi angilibheke khona manje. Onamahloni ngamazwi akhe. Yazi ukuthi izwi lenkosi uJesu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, izwi lakhe lelo. uLuka chapter 9 verse 26, ngokuba yilona lona ezinhloni ngami nangamazwi wami. So awuzugcina ukuba nezinhloni ngoJesu kuphela, nezinhloni nangamazwi akhe. Khona abantu abanezinhloni abasaba ngisho ukuphatha iBhayibheli. Akaliphathi nje iBhayibheli, uze walifunela isikhwama aliphathe nje. Omunye uyathanda ukugqoka uthaya, akawugqoki ngoba uzobona ukuthi esontweni. Uhambise komjitha nje, yambona umjitha engathi uyele endaweni yakhe noma ephuma esontweni, mase ephumile sengaphandle, hayi sekumjitha nje. Hayibo webazalwane, onezinhloni ngami nangamazwi ami, kusho uJesu. Luka chapter 9 verse 26. Ngaye lo indodana yomuntu yakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekayise nezingilosi ezingcwele. Uyasaba ukuthi uJesu Kristu uyinkosi abantu bekuzwa ngithi. Ushintshe ingcingo kolunye ucingo, mawubonda ubaba uNsibande, uJesu Kristu uyinkosi mawuphendula ucingo. Kodwa makwa abanye abantu, hello. Musukuba nezinhloni, uzongena kuliphi izulu? Khona abanye engeke ngibabambe, ngibafonela bengalibhekanga bengaboni ukuthi mina. Athi hello bese sithi hawu. Kanti uma ungabonanga ukuthi ubaba uNsibanda usho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, abe namahloni umuntu. Ngisho ngamabomu ukuthi abe namahloni. Ngoba kufanele nisholo mina ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngeke kunisize, zisize wena ulibize leli gama. Usize umphefumulo wakho, ushaya amadimoni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Asingabi nezinhloni bafowethu. Hayike, kahlehle angazi ngene kanjani lapho. Ngoba ngakalifundi nevesi lapho kuJohn 17 uverse 1 to 5. Asigoqe sikhuleke. uNkulunkulu nomusa babongcwele, egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo, ngiza kuwe ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyakhuleka egameni lendodana yothando lwakho, inkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga ngethubo sipha lona. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ukuthi ube nathi. Ngiyayikhulekela nenkonzo siyakuyona eMpumalanga province lapho kuyovulwa khona ibranch ngokusemthethweni. Wena ke Nkosi hamba phambili. Wena Nkosi lungisa konke. Sithembe wena, siyazi ukuthi wena uhluleki. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni nasezinzulwini zonke. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, sibonga uthando lwakho osithande ngalo. Silondoloze usigcine nabo bonke abahambayo, ngoba ngizwile ngandlebenye ukuthi khona abazalwane abasiphelezelayo.
babusise Nkosi babiyele. Siyabonga kakhulu. Akukho okumnandi njengokuthi uthi uma umile phambili ubone ubuso obujwayele. Ngiyabonga uNkulunkulu wethu, sikubonile wena Nkosi uJesu ukwenza. Ngicabanga phazami lapha kuLuka chapter 8 kunabantu ohambisana nabo ngaphandle kwabafundi bekuphelezela emsebenzini. Ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga uNkulunkulu wethu. Ngiyini ke mina ngingelutho ukuthi wenze lokho wakwenza wena usahamba emhlabeni, nakimi ngingelutho. Ngiyabonga Nkosi, udumo lonke luza kuwena. Yiba nathi ke kule nkonzo ibusise namanje ukhuluma uzambule. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sizofunda ke izwi lenkosi ngokaJohn chapter 17. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa uqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni. Ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Verse 5. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Sila uJesu kuverse 4 uthi umkhazimulisile uBaba emhlabeni wafeza umsebenzi. So uma ufeza umsebenzi ukhazimulisa uNkulunkulu. Ingakho ngikubuzile ukuthi kusukela kusileke namhlanje yimuphi umsebenzi usumenzele wona uNkulunkulu? Usumkhazimulisile nje uNkulunkulu? Usumkhazimulisileni? Umsebenzi kaNkulunkulu ukukholwa. Sikufundile lokho kaningi sathi umsebenzi kaNkulunkulu kungukukholwa. Ukukholwa ke kunezinto eziningi okuhambisana nazo. UJohn chapter 6 verse 29 loyo. Uthi waphendula uJesu wathi kubo, umsebenzi kaNkulunkulu yilo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Ubani amthumileyo uNkulunkulu? uJesu. So uma ukholwa iNkosi uJesu uyawenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bese uqhubeka ke wenza omunye umsebenzi onikeziwe phezu kwakho ngoba ukukholwa sikunikezwe sonke. Sonke sikunikiwe ukukholwa. Kodwa ukhumbuleke ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Ungalikhohlwa lelo. Ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. AbaseThesalonika labo lesibili uchapter 3 uverse 2 uthi nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi ngokuba ukukholwa akusikho kwabo bonke. So mbonga uNkulunkulu ukuthi wena uyakholwa. Ukukholwa akusikhona kwabo bonke. Akusikhona kanoma ubani. So ke mbonga uNkulunkulu umdumise ngoba wena unjani uyakholwa egameni leNkosi yethu uJesu. Uyakholwa kuloyo othunywe uNkulunkulu onguJesu Kristu inkosi yethu. Sikhuluma ke la ngemsebenzi ukwakha phezu kwesikelo esiyiso. Basekorinte bokuqala uchapter 3 siqale lapha kuverse 10 mhlawumbe namanje ngiqale u2 verse 10 ngokomusa kaNkulunkulu engewuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isekelo omunye wakha phezu kwaso kepha kube yilona lo yaqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Verse number 11. Ukuba kakho ngabeka esinye isekelo kuphela lesi sibekiweyo esinguJesu. Asinaso bafowethu esinye isekelo. Kusho ukuthi noma ubani okholwa noma kuyiphi inkolo kungekhona ukukholwa kuJesu useyibekele esinye isekelo esingenamsebenzi esingeke simfikise la ifisa ukufika khona. Sikholwa iNkosi uJesu khona sizosindiswa thina nemindeni yethu. Verse 11. Ngokuba kakho ngabeka esinye isekelo kuphela lesi sibekiweyo esinguJesu Kristu. Verse 12.
Kepha umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga. Verse 13, umsebenzi waloyo naloyo uyakuvela obala, ngokuba usuku luyakudalula, lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi waloyo naloyo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. So mayibalwa izinto la, imithi notshani nenhlanga izinto ezishayo. Bese bakhona abakha ngegolide nesiliva namatshe anenani elikhulu, akushi lokho. Wakha kanjani wena phezu kwalesi sisekelo? Ake sibukeke, kukhulunywa nabazalwane la, akukhulunywa la nabantu abangakholwa. Mhlawumbe angidlule ngimfunde no-14, kodwa ke ngibuyele ku-13 ngifunde no-14. Umsebenzi waloyo naloyo uyakuvela obala, ngokuba usuku luyakudalula, lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi waloyo naloyo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Verse 14, uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi, uyakwemukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Ngathi yabona, kukhulunywa ngesihogo la, kukhulunywa ngosuku oluzovivinya umsebenzi waloyo naloyo, kukhulunywa ngabazalwane. Qaphela ukuthi wakha ngani phezu kwalesi sisekelo. Awakhi ngomsebenzi oshayo. Wakha kanjani umzalwane ngomsebenzi oshayo na? Umzalwane angithi uyakholwa usindisiwe. Uma enza izinto zokungakholwa, ethi uyakholwa, usesebenzisa utshani, usebenzisa inhlanga, usebenzisa imithi, ngakho umsebenzi wakhe uzosha. Uma ungumzalwane oma phambi kwabantu, uhamba uyombula amatshe, ngamanye amagama kuyokhunjulwa ongasekho, kuhlukene ngani nabantu bezwe abahlabela abangasekho? Ngoba nalapho kuhlatshiwe, nalapho kuzodliwa kujatshulwe, abanye begcine sebekhala, kusho ukuthi uvusa namanxeba ngoba kuyobongwa noma kodunyiswa ongasekho. Leyo nto-ke ingumsebenzi oyokusha. Uma ungumdumisi, usukuma uyoma phambili ungekho ngcwele, uyoma phambili uvuka emkipitweni, uyoma phambili kade uphuma esokeni, uyabona ukuthi lapho wenza umsebenzi ozosha. Ushaya insimbi uphuzile enkonzweni, ushaya insimbi ubusisa abazalwane, udakwe insangu kade uyibhema. Obviously-ke kusho ukuthi awukholwa wena, akho umsebenzi wakho ozovivinywa la, wena uqonde nje ngqo esihogweni, uyizinkuni zesihogo. Ngoba kukhulunywa ngabazalwane la, udla isidlo ungekho ngcwele. Isidlo sidlo umuntu ongcwele, ungabi necala legazi nomzimba kaKristu. Awusidli isidlo izono zingavunyiwe. Awusevi isidlo ungekho ngcwele. Awusevi isidlo izono zingavunyiwe. Awusevi isidlo uNkulunkulu engekho happy ngawe, xabene nonkosikazi wakho, xabene nezingane zakho. Awusidli isidlo uxabene nendoda noma uxabene nenkosikazi, xabene nezingane. Wathi uthukuthele ekuseni uphuma ekhaya, usuzigijima usiyodla isidlo. Umsebenzi loyo ozosha kulesi sisekelo. Uma ethi umfundisi thandaza mama usibanibani noma baba usibanibani, kanti wena uzothandaza umthandazo owukremile, uzothandaza umthandazo enhlizweni ofuna ukuzwiwa, ubala amagama ufuna ukuzwiwa ukuthi wena uyakwazi ukuthandaza. Lokho kuwumsebenzi ozosha. Ukuba umzalwane oyikhophi, lo mzalwane owenza izinto ezibukela kwabanye, uyashumayela ulingisa othize. Yabona nje kusekhona ubaba NJ umfundisi, babe baningi NJ
ngiyabazi nje nabo babe baningi bemlingisa. Umsebenzi ozosha lo. Namanje ngiyazi futhi kukhona abalingisa mina. Umsebenzi ozosha lo musukungilingisa. Ngoba kuzokuhlula ukungilingisa. Kuzokuhlula nje ukuthi ungilingise ungangilingisi. Ngakho ke kuzokuhlula ngeke kuphumelelise. Kungumsebenzi ozosha lowo. Wena yenza lokhu uMoya oNgcwele akubekile kuwe. Ngalendlela akubeke ngayo ngoba kuzuba na impact uma usuyikopi yomzalwane, usuyikopi yomfundisi, usuyikopi yomdumisi. Khona umdumisi okuthathile ulingisa yena. Nelimi ezishayo lapho zikrenyiwe azizivukeli. Uyabona ukuthi uphambana nezinto. Lo msebenzi uzosha. Uzosha. Musukuba ikopi. Musukuba i-certified copy kaSibanibani. Iba genuine ube wena. Ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu, umsebenzi wakho usazovivinywa ngomlilo. Nelimi zakho ezishayayo uyikopele, nelimi zakho ezishayayo azihunyushwa. Umsebenzi ozosha ngomlilo lo. Ngisho uyofakaza uyalingisa. Khona abafakaza basenga ezimithiyo. Kusho ukuthini ke lokho? Izulu esiqinaqinile. Kanti khona abantu abaningi abangasezwa. Ukuyofakaza ukhuluma amanga. Ufuna ubufakazi bakho buzwakale. Uyosusa izinto ezingekho ngoba ufuna ukuthi unconywe, ukuthi ufakaze kahle. Umsebenzi ozosha lo. Sikhuluma ngabazalwane okuzothesta ukuhlola imisebenzi yabo. Hayike, ake ngiphinde khona sizoyizwa kahleke manje indaba. Ngizoqala lapha uverse 11. Ngokuba akakho ngabeke esinye isisekelo kuphela yileso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Verse number 12. Kepha umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshane enani ngemithi notshani nenhlanga. Umsebenzi walona loyo yakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walona loyo unjani umlilo uqobo ozokuvivinya lokho. Mawusekuvivinyiweke khona imisebenzi ezosha bese bakhona imisebenzi engezokusha. Kuthiwani-ke kuverse 14. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi okungukuthi awushi uyakwamukela umvuzo ngoba usebenze kahle umsebenzi ongashi. Verse 15. Uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Yamazi umuntu ophuma emlilweni uhangukile unokuntuthu. So ke uma umsebenzi wakho usha okungukuthi wena ubusebenza amawonga nje into engekho, so uzobonakala ngokuthi wena ubonakala ukuthi kade usemlilweni, uhangukile, ushile. Umsebenzi wakho uzobushila ungasekho. Kushuthi awukho umqhele, awukho umvuzo. Kanti kufanele sibe nemvuzo ekhayizulwini, sibe nemqhele ekhona esilindile. Unjani kumsebenzi wakho? Abanye bazibize bona babiziwe. Bazibone bengamagagu bayashumayela sebeze banamabandla. Abanye bahambe bayothwala ngoba bebona imali esheshayo ekufundiseni. Hayibo, usazokhuluma wena, usazophendula. Yiba uwe wenza ukuthunyiwe ayongakuthunyiwe. Uthi uJesu bayothi kuMatthew chapter 7, asiprofethanga ngegama lakho. Ukuthini uprofetha ngegama? Umsukela. uJesu uthi angikutshela 1, 2 no 3. uJesu this, uJesu that. Uyamsukela. Banye bayothi sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi yamandla ngegama lakho. Uyothi dedani kimi nina benzi bokubi. Uzodediswa ngoba umsebenzi wakho unjani uyasha. Ake usebenze umsebenzi ongezokusha. Wakhe phezu kwalesi sisekelo ngegolide, ngamatshane enani, wakhe nangesiliva. Kuyeke lokho kuzokusha.
ngoba uzobonakala. Cabanga sihlezi sonke ezulwini, khona abafaka imqhele, khona ababonakalayo ukuthi baphuma emlilweni. Hawu ebakithi ihlazo leli, angazi ukuthi bazobe bonakala kanjani, kodwa lithi izwi verse 15, uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Luzobe lingakafiki usuku lokwahlulelwa la. Kukhulunywa ngosuku lokuvivinywa kwemisebenzi. Mntakababa, umsebenzi uzovivinywa. Mawuvivinywa kumsebenzi, bekuyokusiza ukwazi ukuthi uNkulunkulu akakhethi ibala. Sibheka abaseKolose chapter 3, siqale lapha kuverse 23. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kungathi kwenzelwe iNkosi qha abantu. Ungenzeli umuntu, ungadumisi lapha phambili udumisela umuntu. Musushumayela, tshumayelwa kwayishumayela, abantu baphakama ngoba kufika usibanibani nosibanibani ufuna ukumimpressa. So lo ntshumayelo esikungenile bakuncoma, then usubanika abantu umfudumezo, kanti ngoba kunosibanibani ofuna athi buy into your story. Ngeke kukusize. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kungathi kwenzelwa iNkosi qha abantu. Verse 24, nazi ukuthi niyakwamukela umvuzo wefa eNkosini, khonzani iNkosi uJesu. For whatever you do, uzokwamukela umvuzo. Mawungenzi kahle, uzokwamukela umvuzo okungenzi kahle ofanele okwenzile. Mina-ke ngiyakuncenga ngikuKristu, ake uhambe ngokuthembeka, umethemba uNkulunkulu, ngoba unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siphinde-ke sengizofuna kuverse 25, ngifuna ukuwahlanganisa. Ukolose chapter 3 verse 23 to 25. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kungathi kwenzelwe iNkosi qha abantu. Nazi ukuthi niyakwamukelisa umvuzo wefa eNkosini, khonzani iNkosi uJesu, noma khonzani iNkosi uKristu. Verse 25, ngokuba lowo owenza ukungalungi uyakwamukelisa ukungalungi akwenzileyo. Akukho ukukhetha umuntu, ayazi ukuthi akukho. So-ke uma wenza ukungalungi uyokwamukelisa ukungalungi okwenzileyo. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sihlale emsebenzini wakhe, siwenze ngokwethembeka, kabikho ozogodla inkemba yakhe egazini. Jeremiah 48 verse 10. Ngiyacela ukuguqa, ngithandaze, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu akubusise. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga Nkosi ngakho konke. Akekho ufana nawe, akekho njengawe. Dumo lonke silinikeza wena, lukufanele lungolwakho. uNkulunkulu wethu, siyabonga. Siza abantwana bakho balizwe izwi, balenze bangagcini ngokulizwa. Sisize sonke Nkosi, nami ngutuba umzimba wami, ngingathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, nginikela ukuphila kwami kuwe, nginikela uqobo lwami, nginikela umzimba wami, nginikela konke okwami, ngisebenzise Nkosi. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Khulekele-ke Nkosi kakhulu abaletha abantu. Ngiyababona Nkosi bayaqhubeka. Ngiyabonga Nkosi kakhulu. Siyabonga Nkosi enomusa, babusise, usibekele inqwaba yezono zabo, njengoba ushilo kwekaJakobe chapter 5 verse 19 kuya ku-20. Khulekela abagulayo, baphilise Nkosi. Ngithuma izwi lakho ngokweHubo 107 verse 20, othi uthumela izwi lakho libaphilise. Ngiyalithuma kuleyo ndawo ebuhlungu, bayaphiliswa. Nabalimele emphefumulweni ngiyabakhulekela Nkosi, baphilise. Nabalimele ngoba beshonelwe, baphilise Nkosi, bangakhali njengabanye, bangadabuki njengezwe. Zonke izimo esiphansi kwazo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela Nkosi ungenelele, siphonsa kuwe inkathazo zethu, ngoba wena uyasikhathalela. UJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Ubaba uNsibande uthi asihlanganeni eMpumalanga province. Asihlanganeni khona bazalwane, izinkonzo zimbili ngomgqibelo. Babhala ukuthi iqala ngo-9 ekseni. Angazi uma babhala ukuthi sobe siphetha ngo-4 yini. Hayi ukuthi kube kungene ukugcina sobe siphetha ngo-4 zo-2. Bese kuthi ngesonto singena ngo-9 ekseni kuze ke uNkulunkulu ethanda sisheshe siqede, asikwazi umcontroller, sibe sitotoba sibuya siza ngapha. Abangakhona ngibalindele, abangakhona nabaseMpumalanga nginilindele. Nginilindile sothi sesiseduze nani bese ningafiki. Hawu kahleni bakithi. iGauteng nje iseduze kabi neMpumalanga, iGauteng. Kahle kahle bancikene. Kuphela ukuthi ke la Inkonzo ikhona kuyibanga. Phela ngiyazi ngiphilile kulezi yandawo, ngihlalile kuzona, kuyahambeka nje kodwa. So nginilindele mina ke. Kodwa kangisho ukuthi wozani kanti aniplanile, kodwa khona nginilindele. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, niphile nonke. UJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande uyavalelisa. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguwe.